Sanibonani kuzo zonke iy'ndawo la kuzohamba kufinyelele khona leli zwi. Mina-ke igama lami ngiwumjozana umpromoti womculo. Namhlanje-ke ngisacela ukuthi-ke usho ukuthi-ke ungabe uhamba noNdizithole ethi ngilunge kabi, noma uhamba nentokazi kaMhlabi Yalingana ogama layo uSithandwa V. Labathi khona isigaxa senkinga. Cela ukuthi ubhaleke lapha kwi-comment section ukuthi uhamba ngayiphi. Ngabe uhamba noNdizithole ethi ngilunge kabi, noma uhamba noSithandwa V ethi isigaxa senkinga? Sicela ukuthi ukhomente lapha kwi-comment section. Imina-ke umjozana uLaxa Mtsweni.